namanje ngithi njengoba ngangisho abantu bezwe sengisho namanje bezwe njengoba ngithi khona into engakutshela yona eceleni angizange uzokudiscipline la ngizokutshela nje ukuthi asiyeke bamba ifoni mama ngiyakubona la ukuthi usukhona bamba ifoni sithando sami sengu-invite-ile lapha nganoma i-networking noma wenza njani ngeke ngikubone kade sigcinene mntakwethu laba basithanda masijola phambi kwabo basithanda masijola phambi kwabo nganoma i-network nganoma i-network wethali ini manje yangangena le kuza le invite ayibo kono invite la ukuthi ango-invite akusho ukuthi confirm oh yeah mama siyaphela mntakwethu right uvele ngubona yakuhlupha network namhlanje angazi waphansi bo yela phela hamba kanjani aphela aphela network in le buye kwenza freeze angazi mhlambe yona yabo nje ivoice yakhe izaba awusekho awusajabule yini uma ngibona ajabule bye awubashiya nge-weekend la amashiya ami lawo hayi amashiya mansori iy'nkophe ezange-weekend cha kuzona izange-weekend kungenjenge-weekend kubonile phela ncane bongibona awu uyavela uyatrenda nje awutrendi bonile ugqoke umakhathi lapha buke ngathi usukhathele nje le nto yazi khona umjithatha engifonela la engincoma ebonga ukuthi ngakushaya nje phambi kwabantu ukubona kodwa manje ngiyambuza ngithi akaboni yini ukuthi le nto iyakhathaza ongathi iyakukhathaza nje le shandisa ayikukhathazi ngikhathaza yini hhayi ukhathele oright-ke qala siphumelela right into kahle engomeni yebo kodwa uphethe uhlelo lapha yebo likho ncwame lihle elingekho ukhona wa awukhona ifana lomasikandi oh okay umuntu ongithumelela i-message lapha umuntu ongithumelela i-message angisakhumbuli noma namhlanje noma izolo ethi awu yayinhle into yenu mavundla sasingazi ukuthi content yani lento esiyenzayo ngase ngikhathele ukhuluma into eyodwa ethini ngizama ukuchazela abantu sengi-right khalelani sengi-right angiphoxa kodwa ngiya-understand
kahle kahle umuntu ofuneka usekhathele la yimina. Ngiyazazi mina ukuthi ngifelani. Ngifela ukuthi ngizama ngayo yonke indlela uku-understand-a noma ngabe akufanele ngabe ngiya-understand. Ekupheleni kosuku into yakhona igcina ingizamanisa nabafana. 2, angisafuni ukukhuluma into eyodwa mina. Because sime la asithi uthandana nabafana, kodwa sime la sithi ayi-understand lento owayenza namani. Wena uyi-understand lento owayenza nami ukuthi ingakanani. Kuyeke-ke ukuyenza nami. Into ongayi-understand kakhulu indawo owayenzela kuyona. Ngihlale ngitshelwe wena mina ukuthi noma yikuphi la uhamba khona manje ulokhu ukhunjuzwa ngale nto. Nami futhi ngihlale ngisho into efanayo ukuthi la engihamba khona ngikhunjuzwa ngale nto. Kodwa kubuya sengazuthi wena awuyi-understand le nto futhi mhlampe it's either awufuni ukuyi-understand-a noma uzehlisile kakhulu ngale ndlela yokuthi noma abantu bekuphakamela bekuphakamisa awuvumi wena ukuphakama. And ngesikhathi ungavumi ukuphakama igcina nami sifuna ukuthi ngichaze izinto engingazazi. Ngimphendula ngithini mina umuntu ongitshela ukuthi nayi intombi yakho beyiqabula ngale. Angisafuni-ke ukukhuluma le nto mashezi ngoba sesike saba nale nkulumo thina nawe before. Futhi angeke mina ngisama la ngilokhu ngikubuka ukhala ngibe sengazuthi ngumuntu ongenawo unembeza. Yabo, ekupheleni kosuku nawe unegama nami nginegama, mahle futhi amagama akhona. But khona iy'ntuli ey'lokhu zifuna ukuthi ziyingcolisa le nto, awukwazi futhi ukuyibona wena. Kufika inqwaba yabafana la wena bazokushela emveni kokuthi uqome mina. Nqwaba ngoba bebona ukuthi uyasheleka. Abanye uyabavulela ukuthi kwazi ukuthi kwenzeke lokho, abanye awubavuleli, yabo. So bengithi mina ngikuneze ithuba lokuyithola wedade ngoba awukayitholi. And lokhu ngikwenzela wena, ngikwenzela mina ngoba angeke mina ngilokhu ngizoma la ngizochazela abantu izinto engingahlangene nazo. Inkinga iqala la, mhlampe into engizoyisho ilento yokuthi lento yasuke yenzeka kwi-social media. Okwesibili, mhlampe mina abantu ngisabathatha ngendlela efanayo, yabo. Abantu vele bethi hawe ayikhalisi umashudu kasishilo in ukuthi uzokwenza lokho, okay it's fine. But mina uthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu nje kuyenzeka izinto ngokunganaki. Angifuni ukuyi-justify-a namhlanje, iyodwa into engizokutshela yona. Ngize ngathi bengitshengisa untwana ukuthi bengishutha nje, omunye ubhuti ucela ukuthi ngishutha umfana kahle kahle cause ingane. Mese yaphosta on Facebook, ngiyabona laphaya ngithe-kiwe ukuthi ushawe uvalo warawara mase ebona umashudula. Tukutuku usezophosta iposti yesibili ukuthi sigcine sihambile saye ehhotela warawara. Mhlampe indlela mina engilunga ngayo noma engenza ngayo izinto ngisenze ngathi ngedwa while wena ukhona and stuff. Kumina angazi lento kushuthi ingaphe kwami, yabo. Ngenzeka ukuthi isenzeka yenzeka nge-excitement and stuff but ingaphe kwami. Ya, nginanomuzwa wokuthi siyayijaha izinto. Okunye ngizoyisola sesize sahamba indawo ende kungaselula ukuhlehlela emuva. Ngiyayizwa nje le oyishoyo. Ngilalela. Into engizama ukuyisho Evondla, Ngilalela. once abantu wangaba-athenda they like uphakeme nani nani. Uma futhi usewehla uyiphinda futhi i-backfire worse. Ngasuke mina ngangena othandweni elibafakayo abantu. Uzongilalela.
Okay. Nomuzwa wokuthi siyayijaha izinto. Kukhona izinto esingavumelani ngazo mina nawe, yabo? Kanti vele kuse-early. Asikwazi ukuthi la ngasekuqaleni sesibanga izinto ezibaluleke kangaka la ekuqaleni. Khona izinto esizokwazi ukuyibekezelela la ekuqaleni. Kube khona engibona kahle ukuthi ngeke sikwazi ukuqhubeka nazo. Bengizoza ukuthi le nto mhlawumbe ayiqali. Njalo kube iyaqala. Ngakuzwakalisa ukuphoxeka kwami kuwena. And ingakho namanje ngingenayo ngisho i-energy yokufuna ukuyikhuluma le nto. Ngoba ngakuzwakalisa ukuphoxeka kwami kuwena. Ngakuzwakalisa abantu bebuka. Abaningi bangigxeka, yabo? Kwathiwa ngihashi ingane, I'm making everything ibe ngami, nani, amaphutha ayenzeka. Sakuvumelana, walivuma futhi nawe iphutha lakho, walibona. Angikaze ngiphinde ngilivuse mina ngaphandle makuwukuthi siyayidlalela nje. Futhi nawe ububona mangikuvusa ukuthi ngivusa njengento eyijoki, njengento esasale sesidlula kuyona, futhi nawe ubona ukuthi angikubambele lutho ngaleyo nto. But ngangithi ngirejistile kuwena ukuthi leya nto angifuni kangakanani ukuthi yenzeke, number 1. Number 2, ingiveza mina ngiwumuntu onjani, ungijwayelisa nabafana wena, yabo? Othola ukuthi vele bayithathela amashansi, yabo? Nje kwalesi sibonelo senzayo lesi sala umfana okhuluma lento ayikhulumayo, vele already angilindele mina Mashezi ukuthi abafana kuphela bazonqena ukusondela kuwena, kodwa nawe nje khona umaka ufuneka uwubeke. And kubuya sengazi ukuthi lo mfana lo uvele uney'nhloso, and lezi iy'nhloso zomfana zizofezeka uma njalo wena umnikeza ithuba lokuthi akwazi ukuyifeza lezi iy'nhloso zakhe. Angizukwazi-ke mina njalo Mashezi ukuzohlala la. Namanje angithi mina usebile, angithi mina uthandana nalo mfana. Into engiyishoyo iyodwa ithi, hhayi asikho ephejini elilodwa ngale nto eyenzakalayo. And mina bengithi asime kwemama. Before ufike lapho Vundla, khona into engifuna ukutshela yona. Mhlampe enye into angazi uthando lwethu lufuna ngishintshe guquqe isigubhugubhu, kushintshe mina, yabo? Ngishintshe umina. Mina ngi-friendly, angazi abangaziyo bayangazi ukuthi ngihloboni, yabo? And I think ngikhathele ukuthuka-ke, sengithukiwe kanela. Uma ngabe kuwukuthi mina sengidinda ngaleyo ndlela, sengaze ngizondinda ku-TikTok, khona-ke kuthiwa nje ngiyandinda. Ngithe kubantu kunento engeke ngize ngibatshele yona, kunento nje engeke ngize ngibatshele yona, ngithathwa sebethanda ngoba nga-decide ukungabatsheli yona. Kunini ngijajwa nje mina, lokwathi inhloko ngiyajajwa. Mina kunezinto engingayikhulumi kuwena mina. Ukuthi wena kunentombazane ekuphostayo everyday la ku-TikTok, leyo othi wena ngazi wayibona ethoyilethi kanjani, yenza amavidiyo lapha ethi lo wamanje kanjani, mina ngikhuluma. But uma kuziwa ngakimi, mina ngizobizelwa la. Angikhulumi ngoba nginey'zathu, futhi angifuni ukuyithola ngisezingeni la khona uthukelwa mina nakhona ngento engingenayishoyayo. Engingakufuni ukuthi ngibe namaganyana ukuthi ngisifebe, ngingesona isifebe, because mina ngiyazazi ukuthi angisona isifebe. Engingakufuni lokho. Ubani othi usifebe? Hhayi yabo nje la ngibuka even la kuma-comments, angifuni into engayona. Kusuka Every nini? time umuntu o-wrong la yimina. Mashezi, kusuka nini sikhuluma nama-comments thina? Ngikuthatha kuma-comments mina ukuthi wena ubunomfana ukunikeza ishokoledi. Wena yini ungavalile nguthatha kuma-comments mina ukuthi wena ubuqatshulwa umfana engomeni kazwelonke. Nguthatha kuma-comments. Yini ungawavali-ke uma ukuthi wena awadinga ama-comments ufuna ukukhuluma nami? Ungicela ukuthi ngivale ama-comments? Yebo. Ungavalile.
Mina feel like uma ukuthi uyona yonke lento inothando lolo oluchazayo nani nani. Mhlawumbe ikhona enye into obungangitshela yona esayidini. Ayikho into engizokutshela yona esayidini. I feel like ikhona indlela okumele ungidiscipline ngayo, hhayi ukuthi each and every time kumele mina ngizohlulelwa abantu. Ayikho, ikhona into engizokutshela yona esayidini, kodwa le ngeke ngikutshele esayidini. Mhlawumbe isono sami ukuthi ngavuma ukuthi mhlawumbe ngangekho fit vele nami. Sikhulumani la? Khuluma ukuthi awuliboni iphutha kule nto engikhuluma ngayo. Angisho ukuthi iphutha ngiliboni. Yini? Angifuni ukwenziwa into engasiyona. Yini leyo? Leyo ukuthi yabona nje manje ngiwunonkroyi nje we-South Africa yonke. Kuphi-ke manje? Kuwo ama-comments. Uyazi yini ukuthi le nkani yakho izokonela izinto noma beyisangalungi? Kodwa ngoba ukuthi ufuna ngizwe ngawe, unengitshelo wena, uzofika wenza amaphutha ubuye uzongitshela ngamantombazane asemathoyilethi. Awuyazi yini indaba yasethoyilethi noma uzama ukwenza i-excuse yokuthi makukhona into. Namanje ngizama ukwehlisa umoya la. Ngizama ukukukhulumisa kahle ngoba ngizama ukuveza ukuthi angili nawe, kodwa ngingalona nazo. Ufaka into yasethoyilethi ngoba ekugcineni kosuku kufuneka kube ukuthi khona into ethile esiyibangayo. Bangintombazane yaseMelmont. Kule nto engishoyo mina engikhuluma nayo kuwena ukuthi wenze ini wena. Cha. Uthini pho kule nto engishela yona? Noma ngiqale phansi ngisho le nto engifuna ukutshela yona. Number 1, angazi ngithi unonkroyi. Ngaphandle wena uma ufuna ungitshela lokho. Yabo ngoba vele yiningi ezinye izinto engiyitshelwa wena kamuva nje. Ngakhona ungitshela ngezenzo. Nanokuthi awufuni ukungizwa, awungitsheli ngomlomo, ngiyakubona nje kuzenzakalela khona. Yabo. Alikakahambi-ke vele i-suitcase Mashezi. Alikakayi kwaShezi. Ngicabanga ukuthi ayinkulu intambo esakulengise kumina. Angifuni lokhu uyibophezelela kwi-relationship othola ukuthi kanti vele iyakukhalisa njengoba ukhala nje. Angifuni lokhu uyibophezela kwi-relationship ezolokhu ikwenza uchaze izinto ongafuni ukuyichaza. Angifuni futhi lokhu uyibophezelela kwi-relationship ekushintshayo kwenza umuntu ongesiyena. Yabo. Indlela elula nje wemama. Namanje ngithi njengoba ngangisho abantu bezwe, sengisho namanje bezwe njengoba ngithi khona into engakutshela yona eceleni, angizange uzokudisciplina la. Ngizokutshela nje ukuthi asiyeke. Ukusho kwami lapho angikusho kambi. Angeke size sifane vele kukho konke, angeke sivumelane kuzo zonke izinto. Khona izinto nami engiyizona ongavumelani nazo wena. Yabo, nawe khona futhi izinto oyizona engavumelani ngazo mina. Asikho isidingo sokuthi siphoqe ukuthi sizwane makuwukuthi asizwane. Yabo. Namanje ngoba ulibona iphutha njengoba usho nje. Wakhona nje ukuthi awuliboni iphutha. Nangazi ukuthi Kuzokhona ukuthi asivumelane. Nakhona ukuthi ngoba uhlinile nje, njengoba uhlinile nje, kufuneka ukuthi kube yimina ozoxolisa. Sengazi ukuthi khona into wrong engiyenzile. khona into oyenzayo mina angikho right-ke vele, yabo. But leyo ukuthi wena uthi mina ngihlinile, mina ezinye izinto ngikutshela ngezenzo and stuff, akuyona leyo nto leyo. But into engizama ukuyichasisa ukuthi there are things mina engingazikhulumi just because angifuni ukuthi ngilebele ngikhuluma ngikubeke kabi ngoba kunabantu abakuthandayo, kunabantu abathanda mina. Engeke ngikwazi ukubaguqula ngelinye ilanga ukubuyisela uthando lwakho kibo. Mase mina sengihudulele phansi nje ukuthi wenza u1 no2 no3. Yabo, kunezinto engingazikhulumi ngoba ngisuke ngasibona isidingo. Uphendula umbuzo othini? Enqondo ukusho ukuthi mina hhayi ukuthi angiliboni iphutha. Ngiyalibona iphutha, yes, but still lento ayinginiki ukuthula ukuthi each and every time umuntu onamaphutha la emina. While wena nawe you do have amaphutha, just that mina ngiwakhuluma. Mhlawumbe inkinga la ukuthi wena uyakhuluma uyeza kimi ungibizela umhlangano. Mina ngikubizela umhlangano. Futhi anginalo ilungelo. Ufuna ungibizela umhlangano? Ngithi mina ngivela anginalo ilungelo lokukubiza. Manje pause khulumani ngento engeke izishintshe la. Enye into yazi yini mama?
siphendulana kakhulu thina sobabili. Sengiyishila into engifuna ukuyisho. Usuhamba, can I say? Ngingasho something kuwena. Yeah. Kule ukuthi ngavuma ukuqoma ayishintshi indlela oyiyona enhlizweni yami noma singaxabana kanjani mhlambe noma kungenzakalani akulula ukuvana ngikususe njengathi ngangikususela emoyeni kumina kusoze kwenzeka kufike kulesi sigaba ngikwazi khona ukuthi cha yehlake manje la ngangikubeke khona ngikubeka phansi futhi nginayo into ethi angifuni ukuyichaza ukuthi lento engiyenzile mhlawumbe abantu warawara no kodwa into engizama ukuyisho ukuthi mhlawumbe mina angakafuni ukuzibeka kuleli zinga okumele ngabe ngihleli kulona mhlawumbe okwamanje ngisazikhohlwa ukuthi sengikuphi kuney'thombe engingasayishuthi kuney'ndawo engingasavumelekile ukubonekela kuzona hhayi ngokunqatshelwa kodwa ngokwezinga lempilo la esengithathe yangibeka khona ikakhulukazi mayibandakanya nawe phakathi Ungayifihla lezo y'thombe nalezo ndawo obungasayi kuzona usungayi kuzona. Into eyayingayo into ephilayo ilento yokuthi uma ngihamba ngikushiye ngemuva kodwa angifuni ukufika lapho kodwa uma ngihamba ngikushiye ngemuva ekubeni bebaningi abantu abavuka emva kwakho kodwa lilonke nje ngifuna ukuthi ngiyehlela ngezansi ngeqa mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyokwazi ukungixolela. Asiyeke Mashezi, anginasikhathi sokudlala mina yabo. Abantu abaningi bathe lento esiyenzayo siyadlala yabo. Ngicabanga ukuthi nawe indlela owenza ngayo iveza lokho ukuthi uyadlala yabo. Mhlampe wena vele ubudlala ngoba-ke ngibani mina ngivalelise yabo. Okunye nokunye ngazi obesikhuluma kodwa zonke lezi zinto lento ebikuvimba kuzona okwamanje ake ngikukhulule nje wetala uyeke nalo mhla 7 bese siwubala ake uyeke nje ukhohlwe wona Ngiyekiswa yimi sengiyavalelisa.